Kube kuhle ukuphakama kwami kwabayingcwele. Amen. Umthandazo wesabatha, imini yesabatha mayibenhle kwabangcwele. Ngizawucela ubaba uNhlanhluthi ubaba Mathenjwa angilekelele ngokuba ngifundele umthandazo, angihlabalele inkosi yakumbusisa. Amen. Ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni bamaNazaretha. Amen. maNazaretha ayingcwele, ngimi kule ndawo ewumlilo, ngimi lapho okuyaye kume khona uShembe akhulume nabantu bakhe ukuthi yini ayithandayo kibo. Ngingumntwana ke omncane nonezono, ngimiswe kule ndawo eyingcwele lapho khona kuyaye kume abantu abangasenzi sono, lapho khona okume abantu abangamlibali uShembe, lapho khona kuyaye kume khona abantu abanhliziyo yakhe yabo ihlala uNkulunkulu ngezikhathi zonke. Ngiyazicelela ezulwini, esihlalweni sobukhosi sonyazi, nasesihlalweni sakithi kubazali bami ukuba bangilekelele lo msebenzi engithunywe wona wakhonyazi lwezulu mkhulu. Ngicela ke ukuthi lo msebenzi uma uNkulunkulu engiphathisa wona ethi angiwenze, ungangcoli umsebenzi kaNkulunkulu awulethe kimi maNazaretha. Amen. Ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi umuntu ogqoke njengami noma umunye ogqoke ngohlobo olunye oluhlukile kimi amiswe kule ndawo akhulume indaba le kuthiwa ngikhulume engizoyiphiwa umnikazi wesonto, ebese kuthi lapho le ndaba eya kulaba bantu ekhulunywayo phezu kwabo ingazwakali kahle, noma ngabe ibinhle kodwa ingazwakali kahle. Yenziwa yini na? Yenziwa ukuba iphuma enhlizweni enezono.
Ngiyacela ke uNkulunkulu ukuba umsebenzi wakhe ungangcoliswa inhliziyo yami enezono. Amen. Uthi izwi lakhe azokulukhuluma limphilise nina maNazaretha. Amen. Amashumi amathathu nesishiyagalolunye. Bonge uJehova, amphefumulo wami senethuba bonge uJehova, amphefumulo wami senethuba awuzosondela esesikhathi awusayo ukuvuma anoma uguge engamadolo umdumisa azosondela esasikhathi akusayo ukuvuma noma uguge umphefumulo wami awusenethuba bonge ambonge uJehova, amphefumulo wami awusenethuba awuzosondela esasikhathi akusayo ukuvuma noma uye No.
uNkulunkulu esimkhonzayo njengoba esesenzile ukuba sibe ngamaNazaretha asebuhleni, ngakho masingakhohlwa ukuba simbonge ngezikhathi zonke, ngoba kukhona isikhathi esizayo esiyakungifikela mina, esiyakukufikela wena, lapho khona ungayokuvuma nokuba ukwazi ukuguqa ngamadolo umdumisi. Njengoba silapha-ke bangcwele size kulo nhlanhla njalo ukuthi sizobabaza ubukhulu bonyazi. Amen. Sizobabaza udumo bonyazi. Amen. Sizobabaza ubuhle bukaNkulunkulu okhona uziqu inhlanu. Amen. Kuyenzeka-ke kwesinye isikhathi ube lapha nje kanti inyama yakho kuphela ekhona lapha, kodwa umphefumulo wakho awukho lapha ungaphandle. Mhlawumbe wenza i-window shopping lapha edolobheni, bengithi asikhumbuzane ukuthi hayi uNazaretha abuya uzendlini kaJehova. Amen. Ngoba lapha sisendaweni epheleleyo, ayibonga Nkosi. Ngoba lapha sisendaweni khona othi mawuzofuna into manje ungenayo, uthi mawuphuma ngaphandle kwalamatshe uphume usuyitholile. Amen. Mbonge ambonge uJehova, amphefumulo wami awusenethuba, awuzosondela lesikhathi akusayo ukuphuma noma uphamise isandla sakho. Ukuzembesa uverse 2 walesi sihlabelelo, uverse 2 walesi sihlabelelo uthi mbonga uJehova mphefumulo wami senethuba, ngoba sosondela isikhathi lapho ungasokuvuma noma uye encekwini uye kuyibona nje. Nami ngithi bangcwele njengoba ngimi lapha njena ngiphakamisa ukuthi ngizobonga nawe njengoba ulapha njena uzobonga kuba uNkulunkulu ukuphila amandla wazobona inceku yasezulwini ewunyazi lwezulu. Kayibonga Nkosi, ngoba njengoba silapha nje lukhona amaNazaretha. Ayibonga Nkosi. Mobi kumuntu ongambonga uNkulunkulu wakhe ebuhleni nasekuhluphekeni kwakhe. uNkulunkulu ufuna umuntu ozombonga ngezikhathi zonke. Uma ngikule ndawana yokubonga ezweni lakithi kwamaphumulo, kwakukhona indoda ethile yakwaMtshali Mphise. Uma uNkulunkulu izwa udumo lukaShembe liduma kakhulu, indoda yakwaMtshali
yase iyaphuma ithatha imali yayo yahamba yayo uNkulunkulu unyathi sambethe umzimba wesibili wathatha ishumi losheleni wathi Nkosi yamakhosi ngizocela ukuba ngibe nezinkomo wase yahola ngempela umtshali wathi nomuzo muhle uNkulunkulu wasemnikeza isibusiso ngoba amaNazaretha njengoba silapha sizofuna isibusiso isibusiso ke into enkulu engaphezulu kwemali isibusiso into enkulu into engapheli imali hambe phele kodwa isibusiso kasipheli noma ngaba nezinkomo eziningi kodwa hamba ziphele kodwa isibusiso kasipheli uma kungenzeka izinto zonke zakho ezinhle oziphiwa uNkulunkulu zihambe ishabalale mhlawumbe zishabalaliswe izitha zakho ezumndeni mhlambe wakini ziphele lezo zinto kodwa uma unesibusiso zihambe bese iyavuka ibonkosi uma umthakathi efike wazotshala ibhodlela lokuthi imbuzi zakho zife esibayeni nenkomo zakho zife esibayeni zike kwenzeke ngempela yenzeke intando yakhe zife inkomo nezimbuzi zakho ziphele zithi nya kodwa uma unesibusiso zihambe zibuye zivuke yathi yahamba lensizwa lendoda yakwamtshali yathi Nkosi ngizocela ukuba nomuzi omuhle nenkomo eziningi wasiyamukeliswa bangcwele zanda lezi zinto zakhe ayicelile uNkulunkulu uNkulunkulu mayese esembethe umzimba wesithathu eseunyanga yezulu uma uNkulunkulu ehla kuleli yazwe lakithi bayaza balapha ngapha emphizo mayehla eyakulinye ithempeli ekuthiwa kusethandanani umkhokheli wezwe lakithi lonke lakamaphumulo ekuthiwa sephuca uma edlula lapho lo muzi ke wamtshali nanku nje useduze komgwaqo uma ngabe ehla lapho uNkulunkulu wabesemisa iconvoy yakhe ahamba nayo wathi hawu lo muzi omhle kangaka wakabani base beyamtshela bathi hayi lapha na kukamtshali hawu umuzi omkhulu kangaka omhle kangaka nenkomo ke nyathemba wayazibona zihamba lapha esangweni zibude buduze nakhona ase madoda esondela enkosini athi hayi Nkosi yamakhosi umtshali wacela inkomo kuwe Nkosi yamakhosi usabizwa ngelanga wakhipha ishumi losheleni uthi ke uNkulunkulu hawu wathola izinto ezinkulu kangaka ngeshumi nje losheleni uthi mina ngangeke ngize ngivume hawu izinto ezinkulu kangaka ngeshumi nje losheleni hayi mina ngangeke ngize ngivume wase sithi asambeni base beyahamba bahamba bayethandanani bahamba washo ukuthi ke umtshali unezindlebe zasezulwini futhi umtshali unokuhlakanipha kwasezulwini aphiwe khona ngoba bangcwele njengoba silapha nje asikuthandazele ukuthi uNkulunkulu wasiphe ukuhlakanipha kwasezulwini ngoba ukuhlakanipha kwasezulwini kakupheli ngoba ukuhlakanipha kwasezulwini kumenza uNkulunkulu ethi noma ekhuluma unyazi lwezulu ebese uyabona ukuthi uNkulunkulu ufuna lokhu akukuyeke base bamthinta bathi uShembe ukhulume kanje umtshali wathi umtshali uyathayima hawu kambe lezi zinto zingaka nje ngazithola ngeshumi losheleni hawu wangibonganga uNkulunkulu wathi makudlula insuku wasekhipha inkabi esibayeni sakhe wakhipha inkabi wasemlandela ngemuva uNkulunkulu wathi mayifika ebuhleni wathi baba Nkosi yamakhosi
Ngizobonga lapha Nkosi yezulu nomhlaba ngacela isibusiso ngeshumi losheleni esiqini sesibili manje Nkosi yamakhosi nebala zenzeka zonke izinto izinkomo zikhona nomuzi ukhona muhle manje ke Nkosi angizange ngibonge ngizobonga ke Nkosi ngalenkabi wase khomba ugadlakazi lenkabi enkulu uthi ke uNkulunkulu inyanga yezulu umshayi wekhova embili zisho njalo imbongi zalapha ekhaya zithi umshayi wekhova embili uKenneth benomkakhe uzulu eladuma phansi amazulu eduma phezulu ungalo kazilingani nezamaphekula uthi ke awumtshali unenhlanhla njengoba bengilapha eduze kwakho umzi wakho bese ngizolibhubhisa yonke into wayicelile lapha ekhaya ngoba umuntu ocela izinto lapha ekhaya ngabongi thina boshembe sihlala hlala simephuca zona wena wakwabongani yini wena wakwayibonga kuloNkulunkulu omkhonzayo hlala njalo uthi ushembe uNkulunkulu kodwa yini wakwambonga ngakho nje wembonga wathi Nkosi ngiyabonga ngalokho bengithi asikhumbuzane ukuthi njengoba silapha nje na singathe njalo sabika usizi kodwa soke sifike nje uthi Nkosi ngiyabonga bonga nje Nkosi nokuthi wangenza ngaba yiNazaretha bonga nje Nkosi ngoba wangenza intombi yalapha eNazaretha wathi ngibe intombi ka25 bonga nje ngoba Nkosi wangenza inkosikazi ukuthi ngibe inkosikazi yalapha eNazaretha bonga nje ngoba wangenza ngaba indoda namhlanje ngiganiwe nginenkosikazi noma nginamakhosikazi nabantwana Nkosi ngizobonga lokho nje kuyinto enkulu lokho kuNkulunkulu maNazaretha amen nami ke uthe ezweni lakithi maNazaretha sibe nenhlanhla sihanjelwe uNkulunkulu kuleyo lenyanga uNkulunkulu emzini wasemthandeni ezweni lakithi kwamaphumulo wathi uNkulunkulu ngiyeza wasengena ngomhla ka9 kuApril uma engena uNkulunkulu lapha emthandeni ezweni lakithi kamaphumulo senkonzweni yokubonga njalo bayeza abangcwele ukuthi njengoba ulapha njena mubu umuntu ongabongi uNkulunkulu akamfuni umuntu ongambongi hlala ngekhathi zonke embikela ngosizi mangihlezi nabantwana bakithi nentombi engizalayo yakwaShezi ngithi awuma nani bantwana balapha ekhaya ezweni lakithi sanjelwa uNkulunkulu ngakho ke akungenzeki ukuthi uNkulunkulu aphume lapha ezweni lakamaphumulo abuyele emzini wakhe lapha azobe uhambela khona njengoba esegibisila njena engayitholanga into enhle ukubonga evela lapha ekhaya kaNgiba bathi abantwana ubucabanga ukuthi senze njani baba na ngithi mina hayi bengicabanga ukuthi ke sibheke njena lapha sibayeni esibuke nje lapha ematholeni ukuthi kambe iliphi inkomo mhlambe singayibuka engaba yinhle engafanele ushembe lapha esibayeni salapha ekhaya base bayabuza labantwana bathi ubuthanda mhlambe kube xoboni ngaba iduna noma ngaba inkabi ngithi hayi asikhethe kulezi ezizalayo kodwa ngikhethelani lapha itholene esitholene nje impela ukhethe esikhulu kunazo zonke nesihle esifanele ushemba kayibonga Nkosi amen khuluma ngenkonzo yokubonga hayi base bayisho abafana bathi hayi enhle baba isibona inhle ile ya le siyasithole
esizalwa uculo intombi zakwangiba. Ngathi manje phela ngathi uthi ayiyona impela imfanele uShemba. Ngase ngifika. Ngase ngiyithatha ngayifaka emotweni. Ngaya kuNkulunkulu uManazaretha. Ngikhuluma yona indaba yakangiba kodwa ngikhuluma ngenkonzo yokubonga. Amen. Uma ngifika kuNkulunkulu ngithi Nkosi yezulu nomhlaba ngize lapha Nkosi kuwe. Inyanga Nkosi uma ibethela emzini wendoda iyaye ithi njalo emveni komnyaka noma eminyakeni emva komnyaka omibili obuya uzovuselela ikhonkwane. Angithi njalo madoda. Obuya uzovuselela ikhonkwane. Manje nami Nkosi ngiyengathi angize ngizovuselela isibusiso engisibonayo esikhona phakathi kwekhaya abazali bami. Ngizosivuselela ke Nkosi ngokuthi lapha ekhaya kithi inkomo zazingadluli kwezisithupha. La ithi nje inkomo mangabe izele esithupha inkomo ebese iyafa. Sihlala nje zisihlanu. Kodwa la ngalimbe. Hey, hluphisona. La ngalimbe. Wase kufika uNkulunkulu uThixo lamakhosazana. Lathi uThixo lamakhosazana namhla mntanami ngizobusisa inkomo kaMkhulu wakho. Waye ngifica ngisedlelweni wathi ngizobusisa inkomo kaMkhulu wakho. Wase guqa wayibusisa wathi sekulungile. Uma ngabe ethi sekulungile nebala Manazaretha kwase kuyalunga ibonga Nkosi. Hawu kwanda nje hawu. Kwahleni bokwazi. Manje ke ngithi ke Nkosi khunga leso sibusise ngisibona lapha phakathi kwekhaya. Njengoba namhlanje Nkosi inkomo ikhona lapha nekhaya zifuna ishumi lesinti. Emashumi nonke akhona zifuna ishumi lesinti. Mase ngiyacela ngathi uthele ubaba mkhulu angocela kubalela ishumi uliphinda noma kathathu nje Nkosi yamakhosi ngoba zazi isithupha inkomo zingandi kodwa ngokufika kwakho Nkosi uzoyibusisa namhlanje zifuna ishumi lesinti. Amen. Hayi Manazaretha. Sekhona Nkosi. Angikhulumi yondaba kwangiba. Ngikhuluma indaba yonyazi yobukhulu bukaShemba ibonga Nkosi. Uthi ke uNkulunkulu injani inhloboni ngithi hayi Nkosi inkomo ezalayo. Wathi hayi Nkosi kubusise. Amen. Uthi ke uNkulunkulu ngiyadlula lapha kodwa ngisenkonzweni yokubonga. uNkulunkulu uthi angikhulume ngenkonzo yokubonga abangcwele. Uma efika uNkulunkulu ezweni lakithi lamaphumulo. Uthi naku umyalezo afika wasishiya nawe nami ngithi lapha eSandanezo kangiushiye. Uthi uNkulunkulu Manazaretha phumani niyotshela izingane zenu. Sengikhathele ukuba nifika njalo lapha kimi nizongihlupha nithi izingane zenu ziyadakwa. Hambani ke niyoyitshela izingane zenu ukuthi ngithi aziye kutshwala. Hambani niyotshela izingane zenu ukuthi ngithi aziyeke utshwala. Ngoba mazingakwenzi lokho ngeke zikwazi ukwakha imizi yawoyise. Nangithinta leli gama uNkulunkulu alishoyo. Base ngifika ekhaya ngaqoqa abafana bakithi ngoba bathe kuba baninganyana. Ngathi bafana balapha ekhaya thunywa uNkulunkulu uthekina ngifike ngimtshela
ukuthi angintshene kulabo abaphuza utshwala kuba babiyeke utshwala ngoba ma beqhubeka nokuphuza utshwala ngeke bayakhimisa. Yileyo ndaba nami ngithi kangisho lapha ekhaya esanda nezwe ukuthi asitsheneni nani tshenana abantwana benu kuba bayeke utshwala ngoba luthe unyazi uma beqhubeka nokuphuza utshwala ngeke bayakhimisa. Wena Nkosi namandla awugeza uNkulunkulu wasemthandeni fika insizwa iyaxoxa siyaxoxa nje naye umshumayeli ethi lensizwa maNazaretha ayingcwele ayikho into enzima
njengendaba yalapha ekhaya ebuhleni. Ngoba uma ufika lapha ekhaya ufike ukhohlwe ukuthi kambe uzeleni lapha wena. Njengoba ulapha nje nabaningi abakhohliweyo ukuthi lapha abazizelanga ngokuthanda kwabo kodwa balethwe imindeni yabo. Abanye bathanda uNkulunkulu wathi lo ngifuna ayoba insizwa yasebuhleni, ayoba insizwa ezokhonza mina. Wathi lo le ntombi ngifuna iyokudumisa mina. Wathi le nkosikazi lena ngifuna ukuba iyokukhonza mina. Manje uthi thina siyakhohlwa ngelinye ilanga ngake ngahlelwa ukukhohlwa. Njalo lensizwa mangixoxela. Ithi ngake ngahlelwa ukukhohlwa. Ngathi mase ngifikile lapha lapha ebuhleni uthi ngase ngiganwa umakoti oqala nowesibili nowesithathu. Uthi kuthema ukuhamba isikhathi lo makoti omunye wesibili wasengenwa angazi ke noma mhlambe abahlaziyi bazoyihlaziya kanjani le ndaba. Le ndaba engizakuyikhuluma. Uthi lo makoti wesibili wasengena ubufebe. Angilazi ke igama lasesihogweni ukuthi liteketiswa kanjani. Bangixolela bangcwele. Uthi lo makoti ehlela ubufebe. Wasafeba lo makoti. Umshadikazi. Eshadile. Wakhala nganyanga wasafeba. Wafeba nenye indoda. Kuthema kuhamba isikhathi enalolo sizi nokuba agangelwe ino yakhe. Mayisimgangelele ino yakhe base bayafika bakubo bathi ya wena sakuthuma ebuhleni sathamba uyosikhonzela khona. Kodwa uthe ma usufikile lapha wasukhohlwa ithina. Sakuthuma lapha sathamba uyosinikelela ufike lapha usinikelela ngoba thina siboshiwe. Kodwa wena usuthe ma ufika lapha wena wase uyakhohlwa. Wasunaka indaba zakho wanaka ukuba ube nabafazi abaningi. Bathi uyambona lo mfazi wakho lo ofebile. Ithina simenze kuba makafebe. Niyezwa mNazaretha. Njengoba lo mfazi bangixolela umama leli gama liyisinto kodwa namhlanje ngoba sekuyinzala entsha. Ithi cha leli gama lizwakale kahle cha. Leli gama liqosheme nje linjalo. Uthi ke ithina senze ukuba lo mfazi afebe. Ngoba wena sakuthuma ebuhleni sathamba uyosikhonzela. Mawusufikile lapha ebuhleni awusakhonzi wena usunaka ukugana abafazi abaningi. Yini sasikuthumela wona na? Sasikuthumela ukuthi thina la sikhona siboshiwe. Lapha saboshwa khona siboshwe lapha ya khona indlu wahlala yedwa. Lapha nakuleya ndlu wahlala yedwa. Othi mawuhleze endlini yakho ukufika ukuthi ngiye kuleya ndlu ngiyohlala ngedwa khona. Hlala wedwa ubuye mhlambe usize. Ufike mhlambe namhlanje sekwaphathwa sekwaba khona amafoni thatha ifoni uhleli wedwa kuleya ndlu nomakoti akangeni ungena yilona lo ungena yedwa kuleya ndlu. Yezwa bangcwele. Uthi ke laba abantu bakubo kwalesizo uthi sasifakwe kuleyo ndlu uNkulunkulu sathi mazidlule emhlabeni wasiphosa khona sonke. Sase sihlangana sakhetha wena sathamba yosikhonzela lapha ukuze ukwazi sikwazi ukuphuma lapha. Manje wena usanaki. Uyabona nje umakoti wakho nje umbona
enzele yanto ayenzile ithina esimenze ukuthi makafebe ngoba siqonde ukuvusa wena ngoba usuthe mawufika wena lapha wasuyalala wadla amakhambela ekhaya namatabo wasuyahlala wadla amatabo lawo muzi esiya khona abungeni isono okhona wana sono osinye akabo haleluya kuyahlali bathi yabona uzosuka la uhambe ebuhleni uyokwenza lo msebenzi esithi hamba wenza uzoya lapha nehotel khona inkonzo maNazareth khona inkonzo lapha ya ebuhleni siyaya nje kuJuly lenkonzo kodwa ngiyangibona iningi laba kuba omama kuba abantu abangamakhosikazi enhlansuthini cha yeyishode kule yankonzo kanti le yankonzo inkulu le yankonzo maNazareth inkulu kakhulu uthi ke angiqede le ndaba uthi ke base bethi uzohamba uye lapha nebuhleni uzothi mawufika lapha ufika ufuna unompilo kushiwo ndodeni engaphezulu kwami indalanyana le ndoda ethi uzofika lapha ufuna unompilo uthi hayi ngithatha ungiyise lapha na Toilela gam lo amuzi lo ihotel hotel uzofika lapha ufuna unompilo uhambe lapho uthi nabala ngathema ngifika ngase ngihamba ngiyokunompilo ngathi ngithunyiwe bathe ngize lapha ngiyelapha ehotel ngiyoklina lapha nehotel ngiyambona kunompilo hayi woza ke mfethu base beyahamba bathi la ke nanko yakhe indlu ozoklina kuyona nanso yakhe indlu nanti ibhakede lakho neyindwangu nazi nensipho konke hamba kuyoshintsha ke emntakwethu buze wathi manje uyavula lokhu ngane ethi manje evula lo mshumayeli ethi uvula nje lokhu ngane wathola ihotela kugcwele kuyaphuphuma kungaka khona abantu abahlala lapha bashona bavumbuka laba abantu bashona bavumbuka wathi mayevule ethi lapho unompilo ethi bathi lapha ke mntakwethu yathi lethi hayi mhlamba no akukhona la nomuntu ayengathi abantu bakomalume bangiyalela endaweni errong hayi bangiyalela endaweni errong mina lapha yana wase yahamba ubuyele emva waya enkonzweni kuyinkonzo ka12 wahamba enkonzweni lenkonzo yenziwa malishona nje ilanga balinda laba abajuda abasuke bejutela lenkonzo ukuthi abantu buze kwehle ibhizi angithi bayazi abanikazi balenkonzo hayi lenkonzo kukhona ukuphila kuyo maNazareth ayibonkosi hayi impela noma ungayithelela ukuthi lokuphila okukhulu kabi ngomunye unyaka wathi uNkulunkulu ngikunika laba abantu isibusiso namhlanje ubahlabela isikhaphi hayi lensizwa wathi hawu eto wathola abantu lapha bashona bavumbuka wabuyela emuva wathi hayi khona ngeke mina la wabuyela enkonzweni waya lapha enkonzweni esiguqweni sika12 wathi lona wobusisa inkonzo uma evula ethi nje amen wathi mayevula amehlo wavula amehlo uyisemkhulu
lapha phambi kwakho wathe silinde wena lapha. Ikhundlela kaShembe eNazaretha. Wayithatha uyenze belula kodwa yona ibukhulu. Ngoba ikufaka eminyangweni lapho ungacabanga ukuthi ungangena kuwo. Uma evula nje amehlo lo wena umfundisi ebusisa inkonzo ka-12 isigoqozi ka-12 uma ethi nje amen uthi ngathi mangivula amehlo ngabona umkhulu wakomalume wami lapha bathi hey silinde wena lapha. Leza izinto oyibona lapho ungayinaki yithi saboshwa lapho. Yasiqunga isibindi lezi. Yathi lalela-ke. Uma usuyenzile le yankonzo uzofika unompilo akukhombe kuyona. Lo makoti wakho lowana owaphungukayo uzokufonela. Uzokufonela lo makoti acela ukubuya. Omthethelela. Uyezwa. Kusho umakoti osembathene indoda. Omthethelela ngoba uthunywe yithi. Ithina sithanga febe ngoba siqonda ukukhuluma nawe. Ngoba wena awunaki. Omthethelela. Yahamba lensizwa yayenza lenkonzo yavuma. Wathi ke mntakwethu uzawuza uhwebede lapha phansi uhwebede impela nje uhwebede ufaka isandla nesinto impela siphelele. Kusho unompilo. Yayenza lenkonzo. Ithe mayisiphelile bathe abazali bakhe kuzodlula amasonto amabili bese phone umkakho. Bese phone makoti wakho. Athi ucela ukubuya. Womthethelela ngoba ubethunywe yithi kuthenzele yanto. Ngoba wena unekhanda eliqinile uthe mawufika lapha ekhaya waba ukhanda lemtshelo kwakhe. Hayi nebala wayenza lo nkonzo. Emveni kwaleso sikhathi wafona nangampela umakoti wakhe bangcwele. Bayefona umakoti wakhe wathi hayi ngiyabona ngenza iphutha mini wami ngona umshado wami manje sengicela ukubuya. Wathi awu manje lo ndaba ngoba uyayazi nje ukuthi ihamba ngamephi imigudu. Wathi hayi khululeka kunankinga ngizokhuluma nabazali bangihlawulele. Ufuna ukubuya. Hayi wabuya kayibonga Nkosi. Leyo ndaba enjalo. Bengithi asikhuthazane. Ngiyayifisa le nkonzo umshumayeli. Vangela ukuthi ngelinye ilanga ake sibambe ngoba khona imndeni eminye boshwe kuleya ndawo. Bengithi ngikukhuthaze Nazaretha ingcwele ukuthi ungayideleli le nkonzo. Ngoba le nkonzo mhlawumbe umsebenzi awutholi nje mawungaya kule nkonzo uphuma nawo uthole. Le nkonzo yalapha na ikhipha abameli. Le nkonzo yalapha na ikhipha amakhosikazi. Le nkonzo yalapha na ikhipha intombi ukuthi zihambe ziyogana. Le nkonzo leyana ikhipha yonke inhlobo yomuntu oyiquality oyifunayo empilweni kayibonga Nkosi. Bengithi asikhumbuzane ukuthi le nkonzo singayideleli ngoba inkulu. Hleze kulapho khona abanye abazali wakho baboshwe khona. Hayi. Le nkonzo engikhuluma ngayo mina lapha ekhaya nginodadewethu babili. Labo dadewethu bazalela ekhaya. Mabezalela ekhaya base bethola le nkonzo. Bahamba le nkonzo. Bathi mabephuma lapho base bevele begana bonke bobabili. Bagana bonke amadoda abo alethe inkomo ngelanga elilodwa. Inkomo esilobola awushaya uNkulunkulu maNazaretha. Mithi inkomo njoba ngithi njena hey inkomo lapha ekhaya. Shumaye ngengithuke ngithi umsebenzi kaNkulunkulu ngathi bengingeke ngawubonga lo msebenzi ngoba hayi umsebenzi omkhulu. Muhle. Manje ke lapha ekhaya nginabafanyana bathe kwaba ninganyana amantombazana kanginawo
uyazi ukuthi lamantombazane ngingenawo nje yini bathi abanikazi begceka amakhosikazi lapha ekhaya lalela wena awudalelwe ukuthi ube namantombazane kodwa wena udalelwe ukuba wandise isizwe sakini siyesahamba sayoguqa uNkulunkulu ukuthi inkosi ezamantombazane kangasale seyithola zintathu lezi ekadadewethu lezi le yami lezi bathi hey ndaba kaNkulunkulu inzima ngendlela esimanga sathi mangabe sibuka sithi wena udalelwe ukuthi ube namantombazane sase sithathenye ingane zakwenu sathi lengane le kunoyibani bani sizomfunela indoda azozala kuyo ingane zamantombazane ezimbili sizokwenza le ndoda ukuba ingabi namandla kumlobola ngoba sifuna lengane izale ingane ezophumela la ekhaya ezogana la ekhaya lezi ingane ziyothi mayigana ngomthetho kaShembe izona eziyakusihudula zisifake ezulwini ngoba thina asibanga nayo inhlanhla yokuthi sigane kahle Unoyibani bani ke sizamfunela indoda ozozala kuyo lezi ngane ezimbili kodwa sizokwenza ukuthi futhi angabi namandla okumlobola ngoba lezi ngane azozala afuna kube ezala ekhaya nebala kunjalo eza lapha ekhaya eNazaretha ayibonkosi sengihlala phansi Nazaretha sengibongile ngayo yonke indlela uNkulunkulu kodwa noma inganele inye ngicela kuba ningithandazise kuye ukuba ngikwazi ukuyibonga uNkulunkulu emzini wabazali bami ngihlezi kuwo ngingacabanga ukuthi mina mhlambe ngingaba nabantu abadlula kwabo koyedwa noma ababili kodwa la ngalimbe thandaziseni kulokho ndaba kaNkulunkulu inzima ayilungiseki ngesikhathi kanti ekugcineni kwayo izokufaka esihogweni bathi abazali bami yabona mfana yinye manje into esicela ukuba usenzele yona uyabona la ngemva sasisemseni ngangingawazi lo musi khona umuzi kaNkulunkulu okuthiwa kusemseni enkandla khuluma indaba kaNkulunkulu lento engayenza ngikhuluma indaba kaNkulunkulu ngibuka labo bantwana abahlezi phambi kwethu abagqoke abambethe inansuka ezihlaza ukuthi le ngubo le abayifakile bambethe uNkulunkulu le ngubo nje abayimbethe bambethe uNkulunkulu kodwa ngazi bona noma bacabanga yini ukuthi le nto abayimbethe le lo bambethe ingilozi uqobo lwayo le ndoda aganele kuyo bathi abazali bami mfana sicela kuba usenzele lo msebenzi senza isifungo noNkulunkulu sathi mangabe uNkulunkulu esikhipha sasingazi lutho ukuthi thina sisemhlabeni sihlezi kahle kodwa sithe masifika ngalela uNkulunkulu wase sijezisa saba nenhlanhla ngoba sasingazi ukuthi uNkulunkulu ukhona sasiba nenhlanhla uNkulunkulu wasithanda benhlezi ngingazi ukuthi umkhulu
siyacela uNkulunkulu ngokuba kuloya muzi kuzophuma intombi khona sifuna usithathele yona iyoba umfazi makoti wakho wesibili. Hawu kanjani ngoba bengingadingi lokhu nje bathi hayi siyakuthuma umsebenzi wethu. Ukuganwa ngabakhosikazi athe kuba maningana mancane amathuba ukuthi wathatha ngoba uthanda, kodwa isikhathi esiningi usuke uphesha amaqala egcekela kini kayibonga Nkosi. Omunye usuke ephesha indaba kamfowabo. Uthi omunye inhlansuthi ekuthiwa usihlalo ethi lensiza hey benginayo ithempelini ekhaya. Ithe abakoti babili, hawu mangimbheka lo nkosana omncane sethi makuphuma inkonzo sengiyambuza, hawu kwenze kanjani nkosana? Wathi hayi kwakungamaqala egceka. Ngathi mangabe ngiganwa yilo ongiganileyo. Khuluma ngendaba yokukhanwa ngabantu abaningi ukuthi akusikhona ukuthi ngoba ufuna ukudla ipapa and flesh. Akusiyona ipapa and flesh. Abakhosikazi amaningi nezwa bangcwele ziyabuya lapha. Ziyabuya lapha. Kodwa nginesabisi. Cha nginesabisi. Manje amagceke akini enganankinga ahlala nje. Right. Uthi ngathi ngimthathile inanso ngithathile ingcefe kamakoti ngathi ngiyithathile ngakho kodwa wase kufika umfowethu ngangingazi ukuthi kukhona umuntu ongaphambili kwami, ngangazi ukuthi mina inkosana ekhaya kanti kukhona umfana wakwethu wadlulayo. Uma lo mfana edlulile esefikile lo makoti uthi wase kufika yena umfowethu siqu sakhe. Wathi lalela wena umakoti wami wena yimi ngimdala lo usazothatha wakhe lo wena ngowami wena. Hawu kanjani? Wathi ngiyakutshela, wathi uyambona hamba umtshela lo uthi akahamba ebhetshini usho akapheli nonyaka, akapheli nonyaka. Angikholwa ukuthi wayesekhulekile lo mfana esehamba emhlangano. Uthi wakuthuka phela 3 months wasefika wathi lalela ungowami wena makoti wami wena ugane mina lo usazothatha wakhe hamba umtshela ukuthi ngithi akahamba othatha omunye umakoti akayebhetshini abuyele ebhetshini. Uma engakwenzi lokho akazi ukuthola umsebenzi, akazi ukuthola lutho ngizovala yonke into yakhe. Ngisho kwangana uzoyizala azokuzalisa zona ngizokuyibulala. Wayegijima lo mfana ephethe 120 ekhipha fast lane. Wayebhetshini babili abakoti. Ayibonga Nkosi. Ngisho ukuthi uma ngabe uthatha iminwe emibili noma kwemithathu akusikhona ukuthi ngoba usuke mhlambe uhleli kahle kusuke kuyigcekela kini elifuna uhambe yolungisa. Kodwa ke leya kithi indaba uthi abazali bami senza isifungo loNkulunkulu sokubonga sathi masimbuza uNkulunkulu ukuthi kambe Nkosi singabonga ngani njengoba ususenzele indaba enkulu kangaka na. Uthi ke uShembe wathi hayi mntanami mani ngithathele nje nansuka. Mani ngithathele nje nansuka. Ngoba nje ningibongile ngazo zonke izinto. Manje le mfana sifuna uhambe uyobonga uyosenzela lo msebenzi. Wadlula inyanganyana kwase kufika uShembe wesithathu wathi lalela ke mntanami lengane engikupha yona uma enhla komuzi la kubokwa le ntombi lengane engizokupha yona la angiqondile ukuthi ube nabafazi abaningi, angifuni ukubona abafazi abaningi, kodwa ngiyakutshela umNazaretha lapha egcekeni kini ngale ngane. Hayi ngase ngiwenza lo msebenzi thema kuhleli ukuhamba isikhathi uthi uNkulunkulu ngelinye ilanga uyafika usayibuza ingane yakhe uthi iphi ingane yami engakunika yona. Ngithi Nkosi khona sayivakashisa eGoli
Uthi khokha phela. Uthi khokha phela. Lutho uthingo lomabunyazi Shumayela. Uyasikhumbula lesasibusiso wasinikwayo esilapha egcekeni ekhaya na. Uzosikhokha nini sona? Ilungise le ndaba yalapha ngoba akuyena umfazi owawandisela bona abafazi kodwa uNkulunkulu wayezotshala uNazaretha egcekeni kini uzokutshala ngenantsuka. Iyona nkonzo leyo ngibambile ngithi ngizoyenza kungenzeki. Manje ke ngiyabona ukuthi awezulwini sengizoba senginecala. Ngoba sekufika wathi walungisa le nkonzo. Manje ke ngisho ukuthi abantu abazi lezi intombi laba bakoti abalapha phambi kwethu ukuthi le ngubo bengibacelela ukuthi sengathi bangayiphatha kahle ngoba isibusiso sokuthi bageze imizi. Nkosazane geza ikhaya. Niyazi ukuthi mangabe igceke lingalungile ngeke nihlephulele. Uma igceke lingalungile, uma kuza le anglozi akulula kabi lokuthi kuphuma isidumbu umshado ungakusazi. Manje kuza le nglozi leyana. Kuza inglozi lapha ekhaya. Yenkosazana izogana lapha ekhaya. Uma leli igceke lingalungile kuyinto elula yokuthi kuphuma isidumbu lapha ekhaya umshado ukusasa. Yini ngoba izoklina ayifuni ukuhlala endaweni engcolile. Nkosi nami ngingo wakho umvangeli ngithi mvangela umakoti swagcina umtholile na uthi ngamthola umakoti lapha nemva kwamkhokheli wathi mayeseshadile emveni kokuba eshadile uthi wafika ubaba wathi kimi noyibani lo mshado enguphe wona ngicela ukuthi uphathe kahle ngoba lo mshado nguthole kanzima lo mgano nje ngutholela wona ngawuthola kanzima kabi wathi wena uma ngabe uhluleka ukuziphatha wahlulwa wena ubuntombe bakho wabnike wabulahla esikhotheni ngesikhathi ubulahla esikhotheni ubuntombe bakho kwabe umndeni usungibuza ukuthi ekaba lengane kwathiwa eyami wathi uyayibona ingane ihlazo amanyala esewenzile egcekeni na uzawugeza ngani leli lahlazo elapha negcekeni na ngoba sesingcole sonke manje ngokona nje kwalengane yakho ufundisa kanjani lapha ekhaya ufundisa kanjani lapha ekhaya hayi phuma phakathi kwethu waseyaxoshwa uthi waseXoshwa uyise walentombazane
uthe mayexoshwa wadingiswa emndenini wahamba waba umhambuma uthi ke uthi umakoti wami ubaba wakhe uthi ubaba uthi njalo mangiya esontweni ebese ninamathela kimi afike esontweni athi Nkosi ngizocelela lengane yami umgano lengane yami yehlulekile ukuyiphatha yasi izona manje mina sengikhishiwe ezulwini ngicela umgano uthi wasede egqiga kuNkulunkulu efuna umgano ukuthi ugane lengane uthi kuthe uthi mayengezanga uthi mawungezanga wena esontweni uthi ngifike ngime ngaphandle ngithi ngizongena esontweni ebese ingilozi ziyangikhipha zithi ingane yakho kayikho la ngakho buyele emuva uthi ngibuyele emuva ngidumele uthi mawuzile esontweni ngifike ngiguqe ngicele ngithi Nkosi ngizocelela ingane yami ukugana eyangingcolisela umuzi wabazali bami uthe mangabe usutholile uNkulunkulu wangihawukela wase yakunika ngase nginikeza usho njalo uthi ngase nginikwa umkhonyana okufanele akugane wena lo muntu omganileyo ngamnikezwa ushembe ukuthi angikunikeze yena wena okufanele umgano ngakho ngithi ke ngane yami uzongisize uphathe kahle lo mgano ngoba lo mgano ngawutholele emzimeni Nkosi ayibusise nekuzwile amen sesibuyisela ka inkonzo kaNkuluNkulu isihlabelelo esizohlatshelelwa amakhosazana lapha ekhaya umvangele bese sibusisela inkonzo kulamakhosazana akakhona lapha kukhona usenamile Dlamini maye khona kenze ngaphambili asihlabelele lena